Igama lami nguNombongo Ndinga, ngi-social worker eThokoza office. Sikwi-intake and field. Umsebenzi wethu sidila ngazo zonke inkinga zaselokishini. Mani nenkinga niza e-ofisini njengama social worker sizonisiza ngazo zonke. If sayibona ukuthi inkinga yakho ifuna usasa sizokureferela sasa. If siyabona ukuthi inkinga yakho ifuna i-home affairs sikureferela khona. So njengoba singama social worker waseThokoza sikwi-field and intake sidila kakhulu nangabantwana abangenabazali. Labantwana laba siyaba assessa sibona ukuthi mele bathole i-foster care or sibathumele kwi-top up after assessment. Then sidila nangabantu nabazali laba thola ukuthi bahlushwa abantwana basebenzisa isidakamizwa sibathumela isanka. Ngazo zonke inkinga namanilwa ningumndeni ningazwani niyeza kithi sibona ukuthi sinisiza kanjani. Nangalabo zali thola ukuthi unomntwana nentombazana to only find out le ntombazana ifuna ukuthi ubone umntwana ngoba mhlambe senihlukene nisekho kwi-relationship siyanisiza ngaloko sivaya court sikwenzele ukuthi uthole i-access ukhona ukubona umntwana wakho ngoba umntwana sibelieve ukuthi okamama nobaba. Umuntu nomuntu fanele ambone abe ne-access kumntwana wakhe. Sidila ke ngazo zonke inkinga nje. Inkinga zaselokishini yonke into enihlangabezana nayo mayinhlula nizakithi sibone ukuthi sinisiza kanjani. Makumele sinirefere siyanirefera. Siyabonga.